radio that makes you happy. Inkezo. Sekuphoxa abantu abaningi emva kokusabalala kwevideo kaMbozeni edlala eStage edle amponjwana. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona ichannel yami ehamba phambili Radio Inkezi. Igama lami engumfeze kuNtuthuko wakho mali bathi last born yamagomede. Mawuthi usemosha kuleli khaya ewamukele ngesandla efudumela kwakho nje ngicela ukwenze ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukumenta, ukulike okukhulu kunako konke bese uyashare. Sebaphoxekile abathandi bomculo kaMaskandi nabathandi bomculo kaMbozeni emva kokusabalala kwevideo kaMbozeni laphana kade edlala eStage edle amponjwana. Le video eshiya abantu abaningi babambonga ezantsi emva kokubona uMbozeni imkhize ekhuluma laphana ayibonakala impela ukuthi akuyena lo Mbozeni lona. Uzokhumbula ukuthi uMbozeni akukhona ukuqala kwenza lokho sokuyisikhathi esikaningi phela mangabe performer laphana eqinise laphana emanzini amponjwana. Sokhumbula ngesikhathi ebeze ukhozi laphana ukuba azochaza emalana lengoma wayethe uzoyikhipha noRihanna laphana. Washiya abantu abaningi bamangele impela bedumele laphana ukuthi uMbozeni wayifike laphana ezwakala ngathi udle amponjwana. Wezwakala impela noma ukhuluma uzwakala impela ukuthi engathi insizwa ithintile. Abantu sebasele babambonga ezantsi impela ngemva kokubona le video kaMbozeni edle amponjwana laphana ekhuluma eStage ekhuluma nabalandeli laphana, kodwa kubonakale ukuthi udlile laphana noma ehamba futhi abuye eshintshe istep laphana kubonakala ukuthi ngathi udlile. Kodwa ke ngani zakwethu ungathi uzwe ngami ngizokushiya nje ngale video usale uyibone ungathi kusho mina. Ngani zakwethu bekuyilona udaba la namhlanje lengilethela lona lishisa. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nocomment okukhulu konke bese niyashare nibe nosuku. Kodwa ngiyithanda ngibonge DJ bakuThatha ngoba kade saqala kudala ngiseyingane. Ngangingane ngisafika emculweni ngo-2007 uyakhumbula nje ngoba uthanda nje into engiyenzayo. Sengithi ake ngishaye empty ngifuna iphaka minyoka ngithi ngiyethashweni ngifuna yithi awu yabareulalela umuntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi yigula likajama ikhithekile.